Mndeni wakithi South Africa nginibingelele. Ubonga wakamkhize bafowethu lo. Ngisezwelisha eMawoti. Sibhalele lo sisi la bafowethu. UMamkhize nanga eduze kwami. Mamkhize ngicela ubingelele usho ukuthi bofuna sikusize ngani? Yini into sibizele yona? Sanibona ninjani? NguMamkhize mina nje ubhuti ekhuluma. Shuthi ngamasonto adlulile ngibone ubhuti lokhuzeni kukhona uhlelo akhuluma kulona ngase ngithi angilethule udaba engihlangabezana nalo. Nginenkinga yalabantwana. Labantwana bazalwa uSindo kaNzama. uSindo wabafihlela abantwana ukuthi kubo kulapho wathi nje wakaNzama eStenga. Kusukela ngo-2018 wagula wazwashona wafihlwa. Mancane ke ma. Asicacise la ukuthi ngwabantwana bakaveli. Yebo. Ngokusho ukuthi sikhuluma ngabantwana la basazovela Yebo. abazalwa uSindo kaNzama. Yebo. Okay, qhubeka ke ma. Akabatshenanga ukuthi ene kubo komalume wabo kulapho wathi nje wakaNzama eStenga kubo. Kusho ukuthi khona inkinga ezabakhona kubo. Wabazalela la bakhulela la labantwana kanti uzogula yena eshone. Kusho ukuthi siyibandla ke esonta nathi la. Sase simtholela indawo la ukuthi akaqhube afihle ikhanda ngoba wayerenta ngale eMawoti engasenayo imali yokurenta ngoba egula. Bahlala ke labantwana washona yena samthatha sawumbeka thina sawumfihla phezulu ngoba umndeni wakhe nje awukho. Kusukela ngo-2018 kushona ngo-2018 ngase ngiyahamba ngaya kuma-social worker ngakhuluma nama-social worker ahamba nalo udaba la kusasa ubuye enkantolo sithi sizama itifiketi ngoba bashiya abantwana abana-certificate bawu-5 labantwana abanazo itifiketi. Ama-social worker la resign lokuqala lathi hayi lihlulekile kwakuZine Sibisi wa-resign wathi uhlulekile i-case yalabantwana. Saphinda sanikezwe elinye kuthiwa uMercy Siphatho. uMercy Siphatho naye usehlulekile yilona udaba. Asisazi manje ukuthi senze njani ngoba bayafunda abantwana ngiyabacelela ukuthi befunde bese befikile ka-grade 11 sekuyacaca ukuthi sekufanele bahlale ekhaya. Lo omdala nje uTsepo besefunda u-grade 11 kwacaca ukuthi akasakwazi ukuqhubeka ngoba isitifiketi akanaso. Abakaze nje babe nazo izitifiketi selokhu bazalwa. Baphila ngale ndlela abaphila ngayo abanakudla abanalutho abanagranti bayibona nje bahleli kanjena. Uma ngabe bephuma esikoleni badla esikoleni ukudla bakuthola esikoleni lokudla okuphakwa esikoleni abantwana. Nomakhelwane-ke baphake ngaleyo ndlela abaphaka ngayo kuphele lapho. Uma ngabe kwama-weekend bahambe bayoma emgaqweni bacele iy'mali mhlawumbe ukuthi bekwazi ukuthi nabo bekhere njengabanye abantwana. Bame emgaqweni bacele njengamanje nje laba abanye abekho shuthi baye khona lapha emgaqweni la bephanta khona bawelele naphesheya bacele emandiyeni babakhangeze babakhangeza kona. Usizo ebengilicela ukuthi ngiyacela ukuthi uma bengakwazi nje ukuthi bathole iy'tifiketi bakwazi nabo ukuthi babe njengabantu bonke bakwazi ukuthi bafunde ngoba nasey'koleni bafunde kutholakala ukuthi isitifiketi asikho kube nzima. Khona oyedwa nje ngonyaka ozayo kufanele ayochelelwa futhi naye kube nzima ngibhalisa lo wentombazane kwaze kwangenelela amaphoyisa. Kunzima nje kakhulu impilo yalezi ngane. Usibalule siswami e-police station ngoba amaphoyisa kuye kuthiwa awasebenzi so noma mesesebenza fase kuveze ukubaluleka kwawo nokusebenza kwawo ngoba sihlale sithi thina siwumphakathi amaphoyisa awasizi ngalutho. Ngibonga kakhulu nje amaphoyisa aseMawoti ayiwona angisize kakhulu angithengela ne-stationery kulo munye khona obefunda u-grade 11 uthola i-stationery asikho. Angisiza kakhulu asithenga i-stationery. Kuyenzeka mhlambe bafone ngokunye bathi nanka amazambane angizothatha mhlambe isaka lamazambane. Lokho nje abakutholile ngendlela abaphanta ngayo labantwana khona umfulo omumbi ngala ongcolile. Uthola ukuthi badoba nofishi bathola ukuthi into abazozidla abanayo into abanalutho nje. Badobele kuyodayisa. Badobela ukuthi badle endlini. Umuntu ingane mangabe idlile esikoleni iyozilala ngalokho kudla kwasesikoleni izoziphinde futhi idle esikoleni. Umakhelwane mangekho ocabangile waba nomusa waphaka. Inkinga nami angisebenzi kodwa nami makhona engikutholile ngiyakwazi ukuthi ngibanikeze ngaleso sikhathi. Inkinga yami nje ukuthi angisebenzi anginalutho. Ngiyacela nje kakhulu ongaba nje nosizo ukuthi bakwazi ukuthi abantwana bathole isitifiketi nabo bafane nabanye abantu. Le ngane le iyintombazane enye engaphezuyana kwale eyintombazane ngicelele komunye umama eNdwedwe ngoba sesihlulekile la sithi siyamfaka esikoleni kufuneka le nhlobo yale sitifiketi
ngabuka futhi nokuthi ene njengoba elokhuza eyintombazane kunento angezukwazi ukuyisho kubafowabo ukuthi ene sekufanele kube ukuthi akahambe ayohlala nomunye umama. Wahamba-ke kodwa uyabuya njalo uma kuvalwe iy'kole uhlala endedekeni. Kodwa uma kungalungi into zabo zonke uzobuya naye ezofunda la ahlale ney'ngane zakwabo. Oh, bafowethu ngiyaqala uku-athenda udaba olubuhlungu kangaka. Ngiyaqala uku-athenda udaba olubuhlungu kangaka. Ngizoqala nje ngokubonga bafowethu. Ubonga amaphoyisa uthe Awasemawoti. amaphoyisa asemawoti. Siwumphakathi bafowethu ohlala sithi amaphoyisa awasebenzi. Amaphoyisa asemawoti siyabonga. Noma nganimenshina ngamagama mhlawumbe usekhohliwe usisi. Kodwa bafowethu siyabonga. Ukhona uSayitsheni Ndlovu yena nje olibambe kakhulu iqhaza wayongithengela i-stationery. Sayitsheni uNdlovu umalume kumina. Ngiyabonga kakhulu Zengulwayo. Usisi uyabalela ukuthi uze wathenga i-stationery. Sengane ukuze ukwazi ukuya esikoleni. Uyakhombisa ukuthi umzali. Siyabonga baba Ndlovu. Ngizothanda ukulokhu nje. Ngizoqala ngibuyele emuva sisi bengithanda ukuthi uxoxe isitori sakho bese ngiyakubuza. Into edala ukuthi angenzeki ama-birth certificate yini edala lokho? Uma walezi ngane une-ID, une-certificate sokushona ngoba sazama ukumenzela isitifiketi sokushona. Umuntu owehola umzimba ile ngane kuleso sikhathi wawunobani konje wano-13. Weno-13 uyena oyolanda isidumbu ekhuluma noma wakhe simsiza simlekelele khona la. Ngoba uma wakhe nje ephikile wathi nje into ethi ikhaya anginayo iphelele la. Ima-ke mama khona le ngezwe khona. Umama unaye wenayo yona i-ID. Unayo i-ID. Manje inkinga into engifuna ukuyithola ukuze nomuntu ongale mhlawumbe ozoba nalo usizo ukuthi yini eyinkinga efika iblock mhlawumbe mekuthiwa bayosha ama-ID ngoba ikhona i-death certificate yama wakhe ne-ID ikhona. Yileyo nto engifuna ukuyithola ukuthi inkinga ifike kude. Into la ifika ibambe khona bhuti angithi mangabe wenzela ingane isitifiketi. Isabela kwi-ID yakho yena akavanga abenzele lutho akenzanga amakhadi omgomo akenzanga lutho akukho okusabelayo ukuthi mekuphantshwa i-ID yakhe bavela ngaphansi kwakhe kungazi ukuthi manje bayinto ezihlukene kanti iy'ngane zakhe akavanga webazalela endlini angayi futhi esibhedlela. Endlini kukhwalele emawoti. Webazalela emawoti khona umuzi ayehlala kona ngale selaphela leyo kotishi lamuka kade kunetha iy'mvula webazalela khona nje. Kanti benjani umama bephuza? Ubengaphuzi kodwa into ade eyithanda kakhulu ukusebenzela amandiya ngoba bethi mangabe ngikhumbulezele lona nje emzele wemshiya amlalise embhedeni amxhuma ibhodlela sithi hayi buyishiye noba ingane athi hayi ngizombona ngibuye ngizosheshe ngibuya indiya lizongixosha mange ngalobo emsebenzini wezala namhlanje kusasa uyemandiyeni awusebenza futhi ngokwazi inhlupheko abhekene nayo ukwazi ukuthi mengase angayi aphelele lelandiya limxoshe wangayicabangela ukuthi phela lezi ngane futhi ukuthi mezenzele itifiketi angithi uzokwazi ukuthi ehole bezu5 lezi ngane ngabe ubekuthola lokho okuncane engabe ubekuthola kodwa kusho ukuthi wasaba kakhulu amandiya. And futhi ngabe phela kuningi nalokho ade kuthole emandiyeni. Yebo ngabe kuningi kakhulu ngabe kuningi kodwa ingane wayishiya esithubeni ingane ziphelele nje mezika njena azinalo imuva azinalo iphambili ngahamba ngawo 2019 ngaya kaSolezwe ngayo kwenza incwadi kaSolezwe kwamenyezelwa akangavela muntu akukho nje engingakwenzanga. Mhlambe uma exoxa ngemvelaphi yakhe bekathini ukuthi bekaxoxa ngemvelaphi yakhe? Wekathi kubo babe umuzi omkhulu kusho ukuthi uma kuthe meshona uma wakhe benobaba wakhe ifamily yadla umuzi wakwabo yabakhipha bona njengey'ngane wase yadecide yena ukuthi ikhaya into ekuthiwa ikhaya akasophinda abhekane nayo umndeni ngoba badle umuzi wakubo. Bafowethu ngicela niyezwe ukuthi le story esinzima kanjani bafowethu umndeni uyinkinga. Umndeni uyakuhlekisa kodwa ubukuzonda awucabange nazi izingane ziyahlupheka manje kodwa bakhona abantu bomndeni. Izingane zilazi zingadlile kodwa bakhona abantu bomndeni. Bona labantu bomndeni bathathile umuzi akomalume wazo lezi ngane bawudla. Kuyimanje mhlawumbe ngabe lezingane zisizakele kube babile umndeni kulezi ngane. Le ngane sezondinga sithebeni. Okubuhlungu umuntu ufaka ngabe ufunda ugrade 11. Uhlele ekhaya ngenxa yokuthi akanaso isitifiketi. Ngakwenza umatric. Wenza umatric lo nyaka. Ubefunda ugrade 11 kwacaca ukuthi ngeke asakwazi ukuqhubeka ngoba isitifiketi asikho waseyahlala. Ngicela sinezwe nani bafowethu. Kunzima kakhulu.
Ngicela ngisazokhuluma nazo iy'ngane nizwele nani. Zona-ke ubaba wazo-ke Angikholwa ukuthi bazoba baba ngoba uhambe usindi nje ey'ngane kusho ukuthi ube umama ngani uma bebemsaba abantwana uma kunjani ngoba bowuthi uma uthi uyabuza ukuthi uyamazi ubaba wabo. Kodwa uma ngilandela igama lalo mdala njengoba ewuTshepo kungenzeka ukuthi mhlambe umSuthu ngoba omunye uJoni olandelayo bese kuba uMathaba. Laba bobayi-3 ngicabanga ukuthi uma ngithi ngiyalandela babesuthu. Kodwa ukuthi obaba babo abakhombiseke ukuthi uma ngabe kwenzeka mhlambe nifuna ukuya kobaba benu akabakhombisi lutho baphelele nje kulo mjobo. Bona sisi wami ngapha lami ngizwe umlando wakho kusho ukuthi usumdala la lo mdala uthi uyamazezela. Yebo ngimazezele. Akekho nje nobhuti obokumbone mhlawumbe uthandana nalo mama. Ngeke ngikhulume iphutha ngoba phela iy'ngane mina bengimdala kuyena. Ingane ngeke uze uyilandele endlini yayo ngoba beqashile nendlu yakhe. Bethi mezele kodwa bengimazi ukuthi uMahathepha uzele unengane. Ngakusasa ezele uzowelela phesheya akazuya eklinikhi akazuya ndawo. Iy'ngane zakhe bezizikhulela ngendlela ebezikhulela ngayo. Engangokube ngihambe ngaze ngayofika eMagandi kwathiwa eMagandi asi-check-e i-HIV. Kwathiwa ngeke zi-check-e iy'ngane zodwa angi-check-e nazo. Sa-check-a ney'ngane kwatholakala ukuthi azivanga zitheleleke ngalutho azinalutho aziguli azinalutho zi-right. Bafowethu angazi ngingathini ngithanda ukubonga nakuyena usisi. Ukhombisa ukuba umzali oney'nseka ukuhluphekela umuntu ongamazi umfice eThekwini. Ngoba kuba omunye umuntu angaba kanendaba ukuthi naye ubheke iy'ngane zakhe ngoba naye uney'ngane zakhe. Ngizothanda ukubonga sisi wami usizo lwakho osuluzamile. Ngiyathemba nabantu base-South Africa bazokwazi ukusiza lezi ngane bafowethu. Ngeke sibe yilutho ngaphandle kwenu. Ngaze ngacela ekhanseleni ngathi ngiyacela ukuthi abathengele nje i-25 yempuphu ngoba uma khona impuphu endlini uyakwazi ukugovuza noma iparish. Kodwa akaze bethole lutho kwavela ama-voucher ama-social worker angacela kuma-social worker babanika kanye abaphindanga babanika abantu babanikeza ukudla ngala nangala kodwa lezi ngane azitholi lutho. Naye umalume wabo lona okuyena obagadile ohleli nabo akasebenzi. Methi ngesinye isikhathi wathi uyahamba ethi ufuna umsebenzi wabanjwa waboshwa. Zahlala zodwa lezi ngane ngicabanga zahlala u3 months zihleli zodwa la endlini kungekho umuntu. Zihleli zodwa nje kanje. Lena iyintombazane ihleli nabafana. Bafowethu ngiyabonga sisi wami bengithi mhlawumbe ngisazobuza ukuthi ngoba phela kule ndawo khona namakhansela. Mhlambe uluphi usizo ukhansela seke lilenze njenganabantu ebaphethe nabantu abavotelayo maybe iy'ngane eziphila esimene esibhlungu kangaka. Hayi bengingakaveli lutho ngakwakhansela kodwa ngisacelile ukuthi bandla ngiyacela ukuthi uma kwenzeka ngoba yena unayo i-right yokuthi ababhalele incwadi nje ukuthi kuthatha ukudla noma ngabe impuphu iyodwa as long yabo le ndlini ungathola ukuthi akukho lutho abazolipheka komile nje kunje. Koze kusuka ingane ihambe mhlawumbe iyokhongozela lokho u2 babathola lapha emgaqweni. Kuwelwe kuyocelwa lapha eMandiyeni ngaleso sikhathi okucelwa ngaso ngaleyo ndlela okucelwa ngayo. Ikhansela liniphethe ubani? SekuNkosi Mhlongo manje kodwa bekuwuThango esikhathini singaphambili uNkosi usanda ukungena. Inamba yakho nayo? Nkosi anginayo angithi anginayo kodwa singadlula ngoba endleleni la lebesihamba khona. Ayi sinzima kakhulu story salezi ngane bafethu sinzima ngale ndlela esimangaliso kwamina. Ngiyasebenza ngoba kuyaphoqa kuwumsebenzi. Kodwa ngiyazi ukuthi singaphezulu kwamandla ami ngendlela esisinda ngayo. Ngiyazimagina nami njenganomzali ingane zami siphila lempilo. Especially lezingane ezinobaba. Obaba bazo ngathothi belala bedle kamnandi. Ingane yilala zingadlile. Yena wamagcina lo makho amshiya eno2 years njobe engaka manje. Umshiye no2 years. Ingane zilala zingadlile. Emangaphi? Ingane zilala zingadlile kodwa ubaba wazi ukhona uyaphila. Bafowethu angazi ngingathini kuthina abantu besilisa bafowethu asiyeke lento esiyenzayo bafowethu. Noma ngathiwa usebenzi ingane ayikuthanda imali kuwena ithanda uthando. Nakekela ingane yakho, bheka ingane yakho musu ukuzala ushiye njengenyoka, inyoka egcina ngokuzala mase ishiya kanjalo. Ukuthi uzibonela njengechwane lenyoka. Azizona inyoka lezi zingane zidinga ukunakwa ukuze zikhule zibe nekusasa nalo njenganawe ube nekusasa mawuthi unekusasa. Ihlungu bafowethu lento. Sisi wami uthe ikhansela konje bani?
Inkosi yezwe Mhlongo ikhanselela la kule ndawo. Inkosi yezomhlongo. Yebo. Ngicansi kade ungifonela wazi wamention ukuthi le ngane zila zingadlile at least uzoya kulona ikhansela yocela ukuthi ngcono Abathengele impuphu. bakuthenge noma u50 kg at least Ngicela nje noma iphari bengathola nje ngoba nomakhelwane ngacela ukuthi khona lapha esontweni ngake ngacela ngathi ngicela bathenge nje noma impuphu. Kusho ukuthi kwangaba khona ukuya nganxanye abanye bavela neminye imibono eyagcina iphikisi. Kodwa noma ngicela singakubaluli lokho kodwa nje kwaphela kanjalo kwama kanjalo abatholi lutho nje bayiphilela nje kanje. Yabo lena nje intombazane iyakwazi ukuthi iye emzini womuntu mhlawumbe ifike yenze iwashing yenze lo muntu iwashing ukuze ithole into ezoyidla. Ngane encane kanje madoda. Isikhulileke manje uma ngabe bashiya nje lowana njengoba ngisho ukuthi beno 2 years. Emshiya uma wakhe. Beno lona wehola umzimba kodwa eno 13 uyena wehola umzimba. Bafowethu waze Stenga bafowethu sicela uhlaba ulawule. Nisipostele emagroupini koStenga bafowethu. Manje inkinga umama wathi usindisiwe wakanzama eStenga. So njengoba iStenga sisikhulu sisingaka asazi ukuthi sothi uzoqala kuphi neStenga. So bafowethu usizo solithola kunini ukuze sigcine siutholile umndeni wazo lezi ngane. Mhlambe nakhona ngagcina sekwenziwa ama-DNA kubonakala ukuthi hayi ngempela igazi liyefana lezi ngane nomndeni wazo. Ukuze kugcina kube ne-way forward. Ngoba bafethu ayikho impilo ngaphandle kwesikole manje and isencane lezingane okulandile uzongena emadrugsini okwentombazane kuzomitha bese kumithile sekuyini lapho igcine nizogcina sikufica lapha edrobheni khile ngaphansi kwebridge kubhema ama-drugs. Bafethu ngizocela ukuthi sobonga kumama mhlambe sokwazi ukuthi ngicele sengikhuluma nazo izingane nani nizibonelele ingane ekukhulunywa ngazo. Ngiyabonga bafethu kusazongeke nizolandela izingane manje. Bafowethu sesiphinde sabuya izona izingane lezi kahle ziwu5 khona bawu2 abangekho kuthiwa bahamba baya emarobotini bayocela. Bafowethu abantu abahlala emarobotini mina bengiba undermine kodwa kusuka namhlanje bafowethu ngizobahlonipha abantu abahlala emgaqweni ngoba bahlala ngezizathu ezahlukene. Umuntu ohlala emgaqweni nje bengaminazi isikhathi sakhe kunalokho mengidlula kuyena mhlawumbe ngihamba ngemoto bengimdelela ngoba bengithi uhlulwe impilo. But sengiyabona ukuthi manje baningi abantu abalapha emarobotini abacela imali usuke engaziceleli yena yedwa usuke ecelela even nefamily yakhe. Ubona izingane lapha erobotini bafowethu. Zokuqala ngibingelela ngalomdala uzozisho mhlambe noma uyena uzosho bonke laba abanye umfowabo nodadewabo. Bhuti wami njani? Yebo ngiyaphila. Igama lami nguTsepo Isibongo Wanzama. Amanda lo uBen lo obhuti bami nosisi bami abangilamali. Tsepo. Yebo. Uthi unyusizo kancane Tsepo. Mina ngubonga ke nje kade sengishilo ngubonga ngiqhamuka ngaphansi kwesibani media Tsepo. Sizela ngokuthi sizozama ukunisiza bafowethu. Yebo. Kahle uyingane yami wena. Sizozama ukunisiza ngesimo nami engizwile wathi sisome ngifonela. Engitshela ifanisa ngoba sesikoleni. Kodwa ukho esikoleni. Ngafonela icrew yami engisebenza nayo ngathi bafowethu kunodaba kanje bafowethu. Nabo bayazola ukuba njengana abantu abanezingane abazele. Labaphatha kabuhlungu lo daba basho ukuthi bafowethu fasiliphuthume lo daba ngoba kuse early. Usengakwazi mhlawumbe uTsepo uthi ahamba esikoleni aqhubeke nesikole. Ingakho sila. Tsepo ngisacela nje ukuchaze ububi enibhekene nabo since kwashona uma wakho. Umzima nje obhekene nabo. Ubheke izingane zakini eziwu4 ezikulamayo nawe umncane una 18 years. Unyusizo kancane futhi. Umzima esibhekene nabo khona la ekhaya ukuthi sinokuthi silale singadlile ngama weekend kwenzeke futhi phakathi nezinsuku sidle kanye ngosuku ize lishona ilanga uma ukuthi umalume utholile lelo torhwana solala sidlile ke ngalolo suku lo. Nokunye futhi esikoleni ke kwabanzima ngakhishwa ngenxa yokuthi angina certificate. Benginaso sona isifiso sokuthi ngingabuyela mangilithola ithuba. Bawuphefuma kanjani kodwa kona esikoleni? Hayi khona bengiphefuma kahle ngoba
kulo nyaka lo odlule ngiphume kuwona bese ngiwuphasile u-term 1 no-term 2 ngiphume part now ka grade 11 noma grade 12 ka grade 11 Oh. bese ngiwuphasile u-term 1 no-term 2 oh kusho uma uphindile esikoleni uzobuyela ka grade 11 yebo yo kuphatha kanjani ukuhlala nengane yentombazane owumfana yini nje okuyicabange hayi khona kukho okuningi ngicabanga ngoba obhuti bami nosisi bami abancane la wena ufana nomzali kubona yebo mhlambe Tsepo into ongayicela ku South Africa yipi ungayicela nje kubantu abazobukela le story senu yini ongayicela ungacela ukuthi bakusize ngayo bangathi mebekusize ngayo ungajabula bengacela ukuthi bengisize ngokuthi sithole izitifiketi ngikwazi nokuthola ke umndeni wami ke lo engawazi umndeni wakho uchaze nokuthi umndeni wakho wakuwabani yebo wona owakanzama le Stenga ngazi kanjalo nama ngazi okuningi ngatshelwa kanjalo kuthiwa besihlala eStenga umndeni wakhe bafowethu uma wakhe bekusinisiwe wakanzama eStenga naye uthi akazi kuphi neStenga naye watshelwa ukhule etshelwa kanjalo ukuthi wathi Stenga kodwa akazi kuphi neStenga please bafowethu wazi lo mndeni nazi izingane ezixakekile bafowethu kuyimanje ezuthu wazikho asizazi zikuphi siyacabangela ukuthi serobotini ziyofuna esizokudla and kuthiwa menginethile kuyenzeka ishona la ngenzansi zambe zodoba khona umfulo la ngenzansi eduze kwelinto kwala sihleli khona zambe ziyodoba ukuze zikwazi uzilale zidlile bafowethu isimo esinzima kakhulu mfana wami ngiyacela ukuthi nangenilanga ungangeni emadrugsini ungaqali ukubhema usemncane sacela ulinde noma ngathi wathi usuqalile ukubhema akawulinde isimo asikuvumeli akawulinde ukhulisa udadewenu mosubona usu right ile uzobe usuqala ke ufune wenza into ongayenza ngiyacela mfana wami but ngiyabonga nje ukwazi ukuhlala nengane zawenu uzibheka ngendlela ozibheke ngayo bafowethu cishe ngicishe ngakhohlwa la Tsepo uma wakho akaza akutshela ukuthi mhlambe ubaba wakho ubani wakuphi nendawo hayi lutho akaze ngitshele ngimazi ngisasemncane mhlambe ngila ko 4 years lapho enakho ukufika ezosivakashela lapha mhlambe igama lakhe lababa wakho selikhumbula lutho angilazi ngamgcina lapho ngino 5 years 4 years mhlambe mongasho usho ukuthi wawuhlala kuphi endaweni ewukuphi wena uzalo usibanibani mhlambe naye uzothinteka enhlizweni aqhamuke isacela uzicelele naye uthi aqhamuke hayi mesichazela yena uma uthi ngathi sewashona ubaba wasichazela kanjalo wathi hayi akasekho hey bafowethu kunzima ngoba phela bengithi mhlamba akabacele mhlambe naye ubaba wakho uzoyibuka le show mhlamba abona ukuthi ayinansi ingane yami manje mase kuthiwa nayo sashona kunzima ukuthi ungathi ucela umndeni ngasibanibani lo sibanibani angamazi nokuthi ubani igama lakhe hey bafowethu sacela ukukhuluma nomalume kuyena ohlala nabo oyithandana noma wabo namanje kuyena osahleli nazo lezingane naye akasebenzi uyena lekuthiwa makwenzekile mhlambe wathola itoho bayakwazi balale bedlile naye ubhuti wangaphandle bhuti wami njani ngikhona bhuti wami igama mina ngubonga ngiqhamuka ngaphansi kwesibani media mfowethu ngisacela uzithule kubabukeli base South Africa mhlambe na ucele usizo uzikhalele ngokungakhala ngazo ngokungakhala ngako uhleli nezingane special kukhona nengane yentombazane nawe umuntu wesilisa uzicelele nje ungakucela abangakusiza ngakho na special nawe futhi umuntu ongasebenzi yebo ngiyabonga boss igama lami noLando mina ngikhona mphumela eMozambique ngathandana naye uma ingane waza washona la emhlabeni ngihlala naye wangishiya zona lezi ngane lezi uzibonayo namanje kubhlungu kimi ngoba namatoka bayangavele kahle sebenza isonto nje 2 days 3 days analutho lapha endlini njengamanje enhlele nje anisebenze angenze lutho ngilendele nje umuntu ozoqhamuka uthi asihamba nithathe ngithola lo 50 rand uzokwazi ukulala sihleli ibhlungu into embhekane nayo kakhulu naye umama yana boyanisiza nayo
ngihambe ngicelela kabanye ebuya nilethela mhlawumbe uyanifonela ngiya kwakhe nokulanda lokho kudla nyama sidla kuphela khona lokho ngithele kanzima kahle usho umama muphi lo kuyena osibhalelile yena umama yena obhalelile ya aha yena nizama ukubambisana naye nabamakhelwane bafowethu labanye basekhaya nayo eMozambique bayisiza nabo mhlawumbe imuphi umsebenzi wena o mhlawumbe kuwona nje ongathi uyawenza monga mhlawumbe bekhona umuntu obukayo ongathanda ukukuqasha imuphi umsebenzi wena ospecialize ngawo nje ongathi wona wazi ngempela ngiyaplaster uplaster yeah aha ngiyaplaster kodwa manje mfuma yona yena eqhamukayo ngiyavuma ngoba daka nikeza omunye umuntu ngiyakwenza nawo ngoba yena ngithele kanzima ingane ziyangihlula zinqakile nje straight angazi ngizoyenzana nje kubhlungu lokho manje ezinye zingaya esikoleni ihlala kanjalo kubhlungu ke okazi ukucabanga ukuthi ngeyilanga mhlambe leyingane ezogcina ngene emadragsini ngenxa yokuthi asinazo icertificate zihlele kanjalo zihleli aziye esikoleni ngenxa yokuthi asinazo icertificate yebo lento ihlezi nje ni stress kakhulu ke ngayo ke ihlezi naye ngimtshela lo mfana omdala akhe uthi ngicela ungabhemi sibekezele nje kuzolonga la kuzolonga khona ngalelo langa yethoka zifana sihlale ethembeni nje kahle manje besicela nje sithole usizo la ngempela ngoba intombazana nabafana balala endaweni nayo kunzima kabi kunzima balala kulombhede ngibonela ngaphakathi abantu aba5 yeah le ntombazana ke boyilalela phansi kana yikho into engayenza nami simi kuyabheda injani kodwa imvula kwana ke menginetha la ngaphakathi iyangena iyavuza indlu nje iyavuza kulezi indlu ingasekho kahle kahle manje amandla angenayo uzoshintsha kanjani anawo amandla kulezi ingane ikhona mhlawumbe ingane yakho yazi khona zona lezi uthule le ntombazana nalo mfana oyingane zakho yeah aha bhuti wami ngiyabonga bhuti wami ekuthandaneni kwakho nosisi mhlambe akaze akutshele ukuthi ubani mhlambe umuntu oyithandana naye noma mhlambe wamfica engasathandani namuntu angamfica engasathandani nomuntu ahlala yedwa nje nazo lezi ngane zo3 kafika mina ke sahlalisana ke mina naye waza washona kodwa ubaba lezi ngane angazekhuluma ngayo utshele ugcina ngisakhombole umuphi unyaka wathi ushonile ubaba lezi ngane awubehla laphi uthiwa behla eMawuti kuphe nendawo angazi na ngoba bebangasazwana vele igama kodwa wangalisha igama ukuthi ubani lo igama la ngazange walisha ngagcina wathi bewaselisuthu phela kodwa igama ngalisha ngimwazanga naye angangazanga kwamina nje yo bafowethu ngicanti niyazwela niyasibonela bafowethu ngicabanga ukuthi mhlambe manje songena ngaphakathi sishuthe indlu leyihlala khona kuze nani nizibonele ukuthi zihlala ngaphansi kwasiphi isimo nibone lo mbhedo lalingane ezo5 ukuthi wena mhlambe umuntu wesilisa ukhona umuntu omshiyile obuthandana nawamzalisa wamshiya ukucabanga ukuthi ingane yakho mhlambe nayo iphila ngaphansi kwalesi simo kodwa wena ulala udle rice nenyama kukhona ingane zilala zidla iphalishi ozingadlanga kwakona nja kuyi weekend ngizolala zingadlili zozidla eMonday ngoba zacelwa esikoleni ukuthi zidle esikoleni nalenye engasafundi inzima impilo bafowethu thina besilisa bafowethu asingayenzi imistake efana leyenziwa yilo baba wayenza kodwa singamxolela ngoba sewashona mama zali ingane hlala phansi nezingane zakho uzitshena ukuthi uzale ubani wakabani 2 years to 3 years ngcono from 3 years ungaxoxa nengane yakho uyitshena ukuthi ubani wakabani ingane izosho ingane ayikhohle izosho uma uthi uyibuza ubani babakho izosho babakho ukuthi ubani nazi ingane eziphansi kwesimo kuyimanje ngoba mhlambe ziyasho ukuthi ubani waseLesotho mhlambe khona umndeni bezozo zizobiza bamanje ngoba zimazi ubaba asazi isibongo even naye ubaba ke sowashona umama sowashona ingane zisenecala kunzima bafowethu sicela singene ngaphakathi nibuka isimo sendlu bafowethu ozosiza bafowethu ngalokho azosiza ngakho
Siyacela bafowethu, siyacela. Kunzima kakhulu. Lokho nje nizosiza ngakho bafowethu. Ngiyabonga, ngicela singene ngaphakathi ke sibuke isimo sendlu. Waza tsep. Nami futhi. Akulungile noma ngahlala malo. Hayi ungalungisi lo sifika kanjalo. Ayishela kanjani? Tsepo. Ikhona ekitchen la. Bafowethu ikhona ke ekitchen la, ikhona la bephekela khona. Ikhona la bephekela khona bafowethu. Canti uma uvula ikhabethi la kwakho nawe ngicanti ukubona ukuthi kuba njani. Ngicanti ngiyabona nazi izigubhu zamafutha akho lutho. Azinalutho. Nanka amakhabetha nanka amanye. Boze badle esikoleni ngomsombuluko. Bafowethu kunzima kakhulu, kunzima kakhulu. Sacela singene siye ngala ekamereni libelala ngakhona. Ukuze nibone nombhede. Abantu abawu5 abala kulombhede bafowethu. Ingubo yokulala engiyibonayo nansi iyodwa. Iyona yodwa abantu abawu5 balala ngale ngubo, abafana abawu4 intombazane eyodwa. Nansi imicamo yona ekhona, nayo indlu ebona ngemuva ivalwe ngamakhethini. Ukukhumbuza ngale ngemuva sekuyabheda futhi uma ngisusa le khethini ngavela ngale ngaphandle, ngavela ikhala ngale ngaphandle. Ngoba iroof ke bafowethu akububi kakhulu ngoba uthi amaconsi noma ekhona kodwa kunconywana. Bafowethu kunzima. Kunzima kuchazeki. Uhlala zona impela la. Akuchazeki bafowethu kodwa inini engingawazi ukuthi sibambisane sikwazi ukusiza lezi ngane. Kakhulukazi ngezitifiketi. Ngezitifiketi ukuze kuzoba right sizokwazi ukuthola igrant. Siyacela bafowethu. Siyacela kakhulu. Ngicela usondele mama, ngicela ukubuza indlu entezana. Isitifiketi mhlambe samama sikhe eduze ne-ID mhlambe khona soziveza uma ukuthi sikhona. Akukho eduze njengamanje. Akukho bhuti. Ngibona ubhuti esuku. Akukho la kumina. Ukuma. Kuhleli kumina ngokuthi ngasifica lana sinendawana engathi sesiyahlephuka ngifuna ukusineminethi. Ngoba isona engihamba naso sikhona kodwa. Isitifiketi samakho usindisiwe wakanzama. Nesitifiketi sokushona futhi senziwa ithina lana ngoba wathi nje umndeni akanawo. Siyacela ungasiza bakithi kumanyana nje ukudla kade ngibabuza bathi akaze badle lokusile. Ungasesizi uNkulunkulu angangisiza. Bafowethu babukhansela. Uthe what ba konje sisilo? 102. Khansela la ka 102 102. Yes. 102 Mawoti. Mawoti kubne Mawoti kanje. Ezwelisha. Mawoti ezolisha. Bhuti wami sacela ngiyazi ni busy bafowethu. Ngiyacela kodwa nazi izingane zila zingadlile mfowethu, ngiyacela. Ngiyacela mfowethu, ngiyacela ukuthi lezi izingane mfowethu ubone ukuthi uzomisa kanjani ngazo. Ngiyazi nawe awunawo amandla, kodwa ngokuthi iminyango uyayazi wena. Sacela usukume mfowethu ubone ukuthi uzomisa kanjani. Ngiyabonga bafowethu. Mndeni wakithi eSouth Africa ozothanda ukusiza bafowethu. Usisi uzoyisho inamba elinkwe neaccount yakhe. But soyibhala la ngenzansi inamba yakhe ilinkwe neaccount number soyibhala ngenzansi. Uzothanda ukumfonela mhlambe naye uzofuna ukuzoconfirma ukuthi lento esikhuluma ngayo iqiniso yini. Uzofonela usisi amupha ama direction ngoba izinto eziningi bafowethu seziya actwa. Ngenhlanta ke sibani imida bese ngangeni kulowo mkhakha lo bafowethu. Jaso bhala inamba nizofona nizoconfirma nifike nizibonele izingane. Kanjalo bafowethu nabathi sitenga bazoyibona inamba bamfonela usisi. Nakusona isibani imida ayikho inkingi ungafona sikuxhumanise nosisi ayikho inkingi. Nathi soyithatha inamba yamalume mhlawumbe uma ungamthola usisi sikunikeze nathi nenamba yayo noma soyifaka zombili. Inamba yamalume ohlala nezingane usisi wakamakhelwane okuyena abakushuthi abagadile izingane benomalume lo ohlala nazo izingane. Bafowethu ngubonga kamkhize ngajabula kakhulu mase ngathola usizo. Kodwa into ebaluleke kakhulu ehamba phambili yitifiketi. Bathola itifiketi siyacela bafowethu siyacela siyazi usizo lwenu lukhulu. Isibani imide bafowethu sifike singelutho kuyimanje siyazama kancane kancane step by step ngamandleni ngale data leni enibuka ngalo lezi zitori esinezela zona bafowethu.
Ngubonga amkhize bafowethu. Sacela ukuvalelisa. Ngiyabonga uthando lwenu. Ngingakhohlwa ama-commenteni. Njengoba ngihlale ngisho, ama-commenteni ayangakha mina. Nongithukayo ngiyakheka ngoba ufika agxeke mase yangithuka. Le gxeke khona ngicela ngiyilanga gxeke mase yasho ukuthi ngicela ulungise lapha mfowethu amkhize. Nokunye ngizokusho bafowethu, ngicela ngingangifanisi nomunye umuntu ngoba ngeke ngize ngibe omunye umuntu. Nalowo muntu futhi ngeke azabe yimini. Izinto ngesizenze ngendlela efanayo. Wena ngitshela ukuthi ngicela ulungise lapha nalapha. Ngizobe sengiyakulungisa lokho bafowethu. Ngiyabonga ngubonga amkhize ngisathi shelele. Ngiyabonga bafowethu.